Sanibonani balaleli, igama lami ngiNomthandazo Msomi. Ngikhulele KwaMashu, ngifunde khona amabanga aphansi esikoleni esiphansi LP eThandukuhle. Ngadlula eMukelani, ngafunda naseMzuvele. Ngakhula-ke ngaphuma ngifunde e-Adams College kodwa angiqedanga ngenza i-teaching. And umuntu ekhula kusho ukuthi uyanokuba muhle. Sasagcoba-ke kuqala sibahle. Yangibona-ke le nsizwa yakaNdaba. Hhayi nami ngangisaba kodwa-ke kusho ukuthi umuntu uma ekhula ufunda okuningi ngendlela. Hhayi sezwana sathandana kodwa sifihla. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngasebenzela eWushweni ngala ngakoMzinyathi. So yena esele ngala ngakhona naye wakwaMashu. Usele khona ngala ngakwaMashu. So kwahamba sithandana sizwana nje kumnandi impela ngaze ngathola nomntwana. Umntwana kwaba owentombazane. Kwasho ukuthi angihlali ekhaya-ke vele ngihlalela ngala engisebenzela ngakhona. Hhayi kube kuhle bese kuba khona-ke nomunye-ke ngaba nomnakwethu naye waba ney'ngane. Okusho ukuthi naye-ke kodwa bangashada nami futhi ngangangakashadi ngaleso sikhathi. Kuthe mase kuhamba isikhathi hhayi kusho ukuthi wabona ukuthi siyakhula sesila kuma-30s. Walobola iy'ngane sey'the ukukhula. Walobola sashada kwamnandi. Ngaqhubeka ngasebenzela kude. Okusho ukuthi yena usehlalaphi uhlala ekhaya khona sishadile. Ebese kuba khona intombazane nje kodwa eyisihlobo egada iy'ngane. Bekuthi-ke makuwuLwesihlanu noma kwama-weekend nje ngibuye ngize ekhaya. Naye ayilanda iy'ngane bey'hlala kumawakhe. Ayilanda iy'ngane sihlangane sihlale ekhaya. Hhayi kanti abantu balokhu benje ngithi abantu bayayithanda indaba. Mina umyeni wami bengimthemba kakhulu. Akekho umuntu ebengimthemba njengaye. Naye futhi engithemba njengoba ngikude sikude siyathembana. Hhayi kuthe makuhamba isikhathi ebesethi ucabanga ukuthatha omunye umuntu. Ngithi mina hawu kanjani uthathe omunye umuntu ngoba sishada asivumelananga nje ngaleyo nto. Hhayi kube yileyo ndaba kungabi kuhle-ke manje. Kungabi kuhle kube khona ungezwano. Ngexawa nje ukuthi manje sifuna ukuthatha omunye umuntu sekwenze njani ngoba phela yonke into ihamba kahle sishadile ngizele ngiyasebenza. Nala ekhaya sesiyakha siyabambisana. Nami ngikhipha imali sibonisane senze yonke into. Umuthi nje umiswe yithina sobabili sisebenza. Hhayi kusho ukuthi lesi sitori size sivuthe ukuthi umuntu ufuna ukuthatha omunye umuntu. Hhayi kanti ufuna ukuthatha omunye umuntu nje uthi ufuna ukuthatha omunye umuntu uthi usekhohlisa enye intombazane. Isikhulelwe eceleni. Isikhulelwe ukuthi akhulelwe yaze yaba ney'ngane nayo. Ufuna ukuthatha nje kanti ufuna ukuthatha yona. Hhayi kusho ukuthi kungabi kuhle-ke lapho-ke. Ebese ngiphindela ekhaya ngitshela uma ngithi ma ngeke ngiyimele leya nto. Ngiyabuya mina ufuna ukuthatha omunye umuntu njengoba ngingekho kanti unezinto asala azenze yena la. Athi uma awakwazi ukubuya lokho kuyabekezelwa emendweni. Usakusho ngomlomo wena ma ekondla engakushayi akunankinga akunalutho. Hlala kuphela angithi vele unomuzi wakho. Naye lo usho ukuthi uyomakhela umuzi wakhe. Hhayi kusho ukuthi akumnandi angikuzwa kahle. Angikuzwa kahle. Kungabi mnandi-ke impilo ibe kanjalo nabantwana bayakhula. Okusho ukuthi ngihlukumezeke ngale ndlela yokuthi manje kusho ukuthi umama lona ufuna ukuthathwa usekhona izinto ay'sebenzisayo. Uyabona ukuthi ngimchithela isikhathi. Kufanele ukuthi mhlawumbe angichithe noma ngife. Angigulanga kanje kusho ukuthi ngiphethwe izinto nami engingazazi. Kuze kusho yena umyeni lo ukuthi hhayi bo.
kusho ukuthi khona into ekhona angithatha ngiyise kumuntu. Mengisa kumuntu ngempela umuntu afike asho izinto kodwa mayesho umuntu izinto phela akasho izinto asho umuntu wakhe ukuthi uba kodwa kusho ukuthi ngayibonela ukuthi hhayi-ke ngiyasuswa la ngiyahamba. Kuye naye lokhu kusho ukuthi usefakwe nesichitho bese ngiba yisicefe nje salokho sengiyinto ehlala igula. Hhayi, ingabi mnandi impilo ngiy'phindelela ekhaya. Umama noma engixosha kodwa ngimtshela ukuthi mama ngeke ngikwazi ngcono ngihambe ngiyoyihlalela noma isemjondolo. Athi umama ngeke phindela emzini wakho ngoba umkhwenyana uyakondla, uyazondla iy'ngane, nawe akakushaya akakwenzi lutho. Ayisikho isidingo sokuthi uphindele ubuye. Hhayi, ngivenzane ngihlale khona ekhaya, ngihlale ekhaya ngakho umjondolo, ngihlale emjondolweni wasekhaya kodwa ngangahlala kamnandi ngoba phela vele nami sengiyazazi ukuthi angisabhilongi kahle la ekhaya. Nabafowethu nabo banomakoti babo bazama ukungichiliza ukuthi ngiphume ngifune mhlawumbe indawo yami ngaphandle. Hhayi ukuthi nje kwaya ngabona ukuthi lo muntu sikhule naye, sasebenza, sakhulisa umuzi, ngakhipha imali naye ekhipha sihlanganisa sobabili. Manje sengiphumile endlini. Ngenkathi ngiphuma endlini kusho ukuthi-ke kwathola ithuba ukuthi angene agcwaleke lo medem lona omunye lona wayevele efuna ukungikhipha. Kwase kuba yikwakhe. Manje senginenkinga-ke manje yokuthi-ke sengikhalela amandla ami ngoba ngakhile ngimlekelela kodwa manje sakuhlala omunye umuntu futhi laphana endlini. So-ke nje inkinga ibe lapho ngabona ukuthi angiye ko-divorce ukuze-ke masihlukana masiya enkantolo, inkantolo kube iyona ezohlaziya ukuthi kahle ngempela yini okufanele ukuthi ngiyenze ngoba nami ngi-contribute-ile kulo muzi. Okusho ukuthi-ke inkantolo yavenzane yathi isinqumo saphuma sathi ngoba nishadile nenzeni nakhe nobabili umuzi mina wawuhlukanisa phakathi ukuthi omunye akahlale ngala, omunye ahlale ngala. Kwaphela sihlale ey'ndaweni zasemakhaya, ey'ndaweni lezi zamakhosi ukuthi ngeke sikwazi ukuwudayisa. Omunye akahlale ngapha, omunye ahlale ngapha. Kwayinto enjengaleyo-ke. Kumanje nje ngiyayibhadanisela, ngikwazile ukuthi ngithole netoho ngoba ngiyakwazi nokuzama, ngiyayithungela, ngithunge, ngihambe ngiyodayisa, ngithunge namaphinifa. Ngihambe ngiyodayisa, ngibe nemali, ngikwazi ukuthi ngiphile. Kodwa nje kuyisilonda esibuhlungu, amandla ami aphelela obala. Umuntu wakhe umuzi ngamandla ami, bahlala bajabula bona. Impela nje indaba yomendo ngesinye isikhathi, nalabazali balokhu bethi asibekezele, into uyibone ukuthi iyakusinda. Ngoba ikusinda nje lento, ikubulala inhliziyo, ikubulala impilo yakho yonke. Kumanje angazi noma ngisazolapheka yini, ngoba sengavenzane ngangenwa ngisho nawushukela. Uma ngicabanga lento ngibhekise emuva, ngiyezwa ukuthi angazi noma ukuthi angibulale umuntu noma ngiy'bulale mina yini. Kona kunzima ngempela akulula. Ngoba abantwana laba nabo bawu-2, umfana nentombazane, sebethe ukukhula, nabo sebeney'ndawo zabo. Mina-ke nje ngisahambe ngintanta, ngihamba ngintanta. Indaba ihamba kanjalo-ke, bantakwethu noma abantabami nina enisakhula, angazi ukuthi umuntu anganyala kanjani. Ngoba impela umhlaba uthi umuhle ukuguqukela ubone ujika nje. Ubone kuba mnyama nje emini ukade uthi ubhekile. Kade uthi uhlakaniphile unezinto oy'phethe, ubone ungasaphethe lutho. Ongathi awusazi lutho, ongathi awuzange ufunde ngisho ukufunda. Ongathi bantakwethu ngathi uma nikhula niqaphele, nibheke. Ukuthembeka kuve kubalulekile. Nokuy'phatha kahle kuve kubalulekile.